Angiphinde ngibingelele bazalwane egameni lika Jesu Kristu. Last week ke besiqala iseries yethu siyibuza ukuthi uba uNkulunkulu. Sabuka uNkulunkulu as the creator, uNkulunkulu odale izulu nomhlaba, uNkulunkulu othi mayesedalile abe neauthority over into ayidalile. Sabona ukuthi uNkulunkulu noma esedalile yonke into ekhona emhlabeni wadala nathi imbala sabantu. Still uNkulunkulu usanegunya phekwethu sabantu ukuthi asitshele ukuthi siphile kanjani, siphile ngayiphi indlela, simphilele kanjani. Sabona ukuthi nathi sine duty ke abantu abadaliwe abadalwe uNkulunkulu ukuthi sisubmit kwi-authority kaNkulunkulu. Namhlanje ke ngifuna sidile nento yesibili eveza ukuthi uNkulunkulu uNkulunkulu ongcwele. uNkulunkulu uNkulunkulu ongcwele. Namhlanje ke sizobheka ukuthi iBhayibheli lisifundisana ngalokho. Siyakhumbula ukuthi njoba siyiqalile le series inhloso enkulu ukuthi simazi uNkulunkulu ukuthi ubani ebese siya aligna nento uNkulunkulu ayiyo ukuze sizokwazi ukuthi simkhonze kahle. Namhlanje ke sizokhuluma ngendaba yokuthi uNkulunkulu ungcwele. Into esijwayele nje emabandleni siyakwazi lokho ukuthi uNkulunkulu ungcwele, uNkulunkulu ufuna siphile kanjani. Kodwa ngifuna sibheke from iScripture ukuthi izwi likaNkulunkulu lifundisani ngobungcwele bukaNkulunkulu. So maningi ama views especially kulabo abangakholwa ngendaba yokungcwele. Laba nje abangakholwa basemhlabeni abanye bayiviewa lento yobungcwele ngokuthi lo uNkulunkulu wenu ulegalistic lo uNkulunkulu wenu. Ubeka imithetho engapheli, imithetho ngeke nani nikwazi ukuyi-attain. Awukwazi ukufinyelela kule perfection yalo uNkulunkulu enimchazayo uma ukuthi uperfect ngalo ndlela. Abanye ba-arguisha bathi no, lento yobungcwele imithetho nje religious ebekiwe just to control abantu. Akusiyona into ngempela umuntu engimele ayibound kuyona noma athi ufuna ukuba ngcwele njengalo uNkulunkulu. Bayi downplay lento yobungcwele bukaNkulunkulu, bayi downplay futhi lento yobungcwele empilweni yomuntu in general. Kodwa imvamisa iview yabo kusuke ngakona ukuthi bayayikholelwa lento yokuthi ngempela umuntu kumele abe ngcwele. Indlela zokudiscredita izwi likaNkulunkulu, indlela zokudiscredita uNkulunkulu bakhe neauthority nayo uNkulunkulu engcwele nezinto ayidingayo noma ayibekile kubantu. Ezinye zeindlela noma amanye ama religions I interpreta ngendlela eziningi engafani lento yobungcwele. For example, uma ubheka iBuddhism, siyazi iBuddhism kakhulukazi le yabomdabu base-India. Bayakholelwa nabo kulento ukuthi umuntu kumele abe ngcwele. Kodwa bona bakholelwa ukuthi lento yokuba ngcwele akusiyona into edivine. Akuyona into esingaze sibe deep kuyona ngempela ukuthi kumele ube perfect, kumele ube kulesi standard lo uNkulunkulu asibekayo. Bona into abayiveza ngeholiness kule nkolo yabo ukuthi ukuba enlightened nje ngezinto. Ube ne-understanding yezinto ukuthi kwenzakalani, i-freedom from suffering. Mawusu holy lento ye-suffering into engekho ngoba usune-understanding yokuthi izinto zenzeka kanjani. Kumele ube i-holiness babuye bayifaka ukuthi umuntu kumele abe nozwelo, umuntu futhi kumele abe ethical kwi-conduct yakhe. Okusho ukuthi kumele ayiphathe kahle, abe upright. Leyo nto bona bayisama as i-holiness. I-holiness yabo has nothing to do noNkulunkulu odala izulu nomhlaba. Into yabo, i-standard sabo abayibekele sona. Kunenye engidiscoverishile i-religious sector ekuthiwa iTao. Ma uyibhala phansi TOA. Imvamisa ipractice lapha kuma-China leyo nto. Leli gama lichaza nje ukuthi the way, indlela. So bona bakholela ukuthi indaba yeholiness
ukuba simple nje in life, uyabona, ubalansisa izinto bese uphila ngokwe-natural order, meaning uphila ngokwemvelo, imvelo lokho eprescribe-ayo iyona ndlela ohamba ngayo, izinto zakho ziba simple, awuphila impilo extravagant, awuphila impilo efleshi, yabo, ubalansisa izinto in between, balandela leyo nto bona, bathi iyona-ke i-holiness leyo ama-China ayilandelayo. Nayo uma uyibheka le ndlela abayichaza ngayo i-holiness, ayinalutho, ayimfaki ndawo uNkulunkulu. Ayikhulumi lutho ngokuthi bona babengcwele bayeka izono bakhonza uNkulunkulu ophilayo. Into nje yabo abazenzele yona, abayidiscoverishele bona, babona ukuthi iyona right, iyona edescribe i-holiness. Eyakugcina inkolo esiyazi enkulu kakhulu ile yamaSulumanda, Islamic religion. Bona bafana nathi, umehluko ukuthi bathi bona bakhonza uAllah. And one of izinto abayishoyo bathi iQuran itself iyayiquote ukuthi kumele babe njani, babe ngcwele. Uma ufunda for example chapter 2 weQuran, verse 222 talks about that. Uthi bonke abamthandayo Allah mele baphenduke mase beyayipurify. Laba bakholwa iQuran, abakholelwa kuAllah, bakhotha yona iQuran chapter 2 verse 222 wakhona. Bathi nathi kumele sibe ngcwele, kodwa singcwele ngoba uAllah usho kanjalo. Singcwele ngoba uAllah usho kanjalo, singcwele ngoba uAllah ufuna siphile kanjalo. Abasho ukuthi singcwele ngoba uNkulunkulu through Jesu ufuna kube kanjalo. Ayibayi acknowledge lento kaNkulunkulu. Uyayibona futhi baphinde bakhothe kwenye chapter yayo futhi uQuran, chapter 74, verse 4 kuya ku5. Now uthi purify your garment, hlanzani ingubo zenu nibalekele ukungcola. Into spiritual ekhombisa ukuthi bona njengoba bekholela kuAllah mele bayihlolisise, bayihlambulule ngokomoya, babe holy. I-holiness yabo ihamba i-director kuAllah, it has nothing to do noNkulunkulu. Now uma uyibheka lezi zinto uyabona ukuthi i-holiness yonke kuma-religion angafani imvamisa iyabalekela uku-acknowledge ukuthi kumele sibe ngcwele ngokwestandard seBhayibheli, ngokwestandard sezwi likaNkulunkulu. Alisho ukuthi asibe ngcwele ngokwestandard esenziwa abantu nento esibe khona for iminyaka. Bathi nje asibe holy ngendlela thina esiyibona ngayo. Now masikhuluma ke sesiza from a biblical view, sikhuluma ngobungcwele. La masithi uNkulunkulu ungcwele, asikhulumi into esingayazi, asikhulumi into esithi sicishe siyahlawumbisela ukuthi uNkulunkulu ungcwele. uNkulunkulu uyisholo yena ngamazwi akhe ukuthi unjani ungcwele. Ake sibuke uLeviticus chapter 11 wakhona ocacisha lento engiyishoyo. uNkulunkulu eyishola nje yena ngawakhe amazwi, verse 44 wakhona. Uthi ukhuluma noIsrael ngokuba nginguJehova uNkulunkulu wenu, ngalokho zingcoliseni nibe ngcwele ngokuba mina ngingcwele. Ningazingcolisi ngezilwanyana ezinwamzelayo emhlabeni. uNkulunkulu mayekhuluma noIsrael uthi awube ngcwele ngokuba yena unjani ungcwele. Usholo yena uNkulunkulu, akuyona into esiyakhayo lento ukuthi uNkulunkulu ungcwele, asikuyona into esizwe ngabantu. uNkulunkulu masifunda izwi lakhe ekhuluma noIsrael uthi mababe ngcwele ngoba yena unjani ungcwele. uNkulunkulu uqala uyabakhombisa ukuthi mina nguNkulunkulu wenu. Number 2, njengoba ngulo uNkulunkulu wenu, inature yami ke ubungcwele, ngingcwele mina, angihlangani nesona, ayikho into engihlanganisa nani nokungcola. Uthi njengoba kunjalo ke nina kumele nibe njani, kumele nibe ngcwele ngoba mina nginjani ngingcwele. Kodwa umbuzo omkhulu ekumele siyibuze wona masitadisha uNkulunkulu ebungcweleni bakhe nokuthi ungcwele, ukuyibuza ukuthi kuchaza ukuthini ukuba ngcwele kahle kahle. Mangase ngibuze nje abazalwane manje ngitomulo yedwa noma lapha insizwe ngithi kuchaza ukuthini kuba ngcwele. Hlaza ngayichaza into ecishe ichaze ubungcwele ukuthi buyini. Kodwa ngokwezwi likaNkulunkulu ziningi izinto uNkulunkulu ayivezayo ngobungcwele, kodwa ngifuna ukubika nje ezimbili.
engifuna singene kuzona sizibuke ezichaza ukuthi kusho ukuthini ukuba ngcwele. Asiye lapha kuona futhi uLeviticus chapter 20 wakhona uverse 26. Uverse 26 ufundeka kanje: niyakuba ngcwele kimi ngokuba mina Jehova ngingcwele. Nginahlukanisile nabezizwe ukube nibe ngabami. So i-element yokuqala esibonayo ukuba ngcwele noma ukuchaza ukuthi kusho ukuthini ukuba ngcwele, uNkulunkulu setting apart abantu bakhe ayikhethela bona. uIsrael wenza njalo, uNkulunkulu wawukhipha eGibhithe, wawukhipha le kwezinye izizwe, wazenzela yena isizwe sakhe, wasingcwelisa, wasinika ama-standards okuphila, wasetha nje apart from ezinye izizwe. Ngamanye amazwi ukuchaza ukuthi ubungcwele kusho ukuthi uNkulunkulu kunabantu abakhethile wabasetha apart for yena. Wabasetha apart, wabahlukanisela ukuthi laba abami engibakhethile bazohamba ngezimiso zami, bazokwenza ngendlela yami. Okusho ukuthi ngamanye amazwi ubungcwele noma ukuba ngcwele kukhomba noma kuchaza ukuthi uNkulunkulu ukhetha abantu abathile, wabahlukanisa, wawenza baba abakhe. Baphila ngestandard sakhe, baphila ngeindlela zakhe, baphila ngokwenature yakhe uNkulunkulu nezimisa asuke ezibekile. La sibuye sikubone khona lokho futhi okuconfirma lento kwiNew Testament uma sibona uFirst Peter chapter 2 uverse 9 wakhona uthi, kepha nina nuluhlanga olukhethiweyo, ubupristi bobukhosi, isizwe esingcwele, abantu abazuziweyo, ukuze nishumayele ubukhosi balowo owanibiza, niphume ebumnyameni ningene ekukhanyeni kwakhe okumangalisayo. Uma uPeter ichaza lento yabazalwane uthi bona banjengohlanga olukhethiweyo. Mase imantanisa nabapristi, uyabakhumbula ukuthi abapristi babe kanjani? Abapristi babekhethiwe kwi-Old Testament ukuthi benze umsebenzi kaNkulunkulu ethempelini. Babenzela sure ukuthi izinto zihamba kahle ethempelini, abantu bawonikelela for amacala abo. Kodwa khona in that midst uyabona ukuthi kwakuba khona a chief priest. Siyakuthola nje lokho uAaron was more like a chief priest. Mase kuba khona laba priest laba bebekhona. Chief priest kodwa wayengena yena once a year. Yabo mekuthiwa the day of atonement. Once a year la kuzokwenziwa khona ukuhlambululwa kwezono zonke namacala onke. Uma uPetru ebhala uthi thina njengabapristi, kodwa siyazi futhi iBhayibheli liyakufundisa ukuthi sinompristi omkhulu obani, oJesu Kristu. Uma ufuna ukuyiletha nje la emhlabeni uzoyi-understanda kahle. Ubone ukuthi enkampanini kusebenza kanjani. Kunama board of directors, kune CEO, kune mid management. I-board of directors singayibeka ngathi uNkulunkulu uqobo uhleli lapha phezulu. uJesu as the chief priest uyena oyi-CEO. Sireporta kuyena thina as laba priesti nalolu hlango olukhethiwe oluspecial uNkulunkulu. Chaza ukuthi sesizoba ngcwele, sizoyihlambulula, sizoba ngokwemiso yikaNkulunkulu. Iyona ke lonto echaza ukuthi umuntu ungcwele. Umuntu noma abantu uNkulunkulu ayikhethele bona, wabahlukanisa kwabanye abantu, wabanika izimiso zabo nendlela ekumele baphile ngayo. Eyesibili indaba eveza ukuthi kusho ukuthini ukuba ngcwele. Abantu asebehlukanisiwe baba abapriest bahlukaniselwa baba ngaphansi kwemiyalelo kaNkulunkulu nangaphansi kwerulership kaNkulunkulu, abantu abalalelayo, obedient. Ezinye zeindlela lezi ezikhomba ubungcwele. Umuntu ongamazi uNkulunkulu ngiyazi alilalela izwi likaNkulunkulu. Vele akekho ungcwele akasindisiwe. Akakhethiwe lo muntu, akahlukaniselwe, therefore akaqualify ekuthena nga-understand izwi likaNkulunkulu. Until lo muntu kushunyayelwe kuyena ongakholwa asindiswe, then usezongena naye kulolu hlango olukhethiwe. Naye usezoba ngcwele ngokwenza izimiso kaNkulunkulu, ngokulalela uNkulunkulu nangokwenza ngayo yonke indlela uNkulunkulu asuke yamise ngayo. Iyona le nto masibuza ukuthi kahle kahle kusho ukuthini ukuba ngcwele. Ukuba ngcwele kusho ukuthi uNkulunkulu upike umuntu noma abantu, wabahlukanisela yena, wasebanika izimiso zakhe, wathi abaphile kanje. Abantu abahambisana nalezo zinto uNkulunkulu ayimisile
labo bantu babizwa ngokuthi yini abantu abangcwele bakaNkulunkulu. Ingakho phela sinaleli gama lokuthi yini abangcwele bakaNkulunkulu. Abakhethiweyo laba baNkulunkulu abahamba ngokwemiso kaNkulunkulu. Iyona into esho ukuba ngcwele leyo in short bazalwane. Umuntu ohlukaniselwe njoba thina sila emhlabeni sihlukanisiwe nje nabantu abangakholwa. Sihlala nabo yebo. Kodwa makukhala indweba manje ngihamba mina ngiyezulwini. Ngoba uNkulunkulu ungihlukanisele ngaphila ngaleyo ndlela ngasubscribe kwiBhayibheli ngaphila ngezimiso zakhe ngenza ngale ndlela yena afuna ngenze ngayo. Ngaba obedient to izwi likaNkulunkulu iyona into uNkulunkulu asikhombisa ngokuthi kuchazana ukuba ngcwele. Chaza abantu abahlukanisiwe abakhethiwe uNkulunkulu abaleli imiso kaNkulunkulu. Ayibonge Nkosi. Amen. Na ngifuna ukuthi singeneke kwipoint lami lokuqala futhi engifuna ukudila nalo. Sizofunda lapha kuIsaiah chapter 6 wakhona. uIsaiah chapter 6 ufunda kuverse 1 siya kuverse 5 wakhona. Point lami lokuqala ukuveza ukuthi ubungcwele bukaNkulunkulu buyasimbula isono kumuntu. Kusenza nje sihlalo obala isono. Umuntu oza kuNkulunkulu engcolile ebungcweleni bakhe uNkulunkulu indlela ayiyona kumbula ubuyena lowo muntu ukuthi unjani. I-encounter noNkulunkulu ongcwele yambula isono kumuntu, especially umuntu ongasindiswa. Uyakhumbula ukuthi na ungakasindiswa kwathi makushunyayelwa wayibona ukuthi uyisoni. Wayibona ukuthi ayimanga ngifa namhlanje noma ngifa kusasa, shuthi ngiyesihogweni ngoba nginabo ubudlelwane noNkulunkulu. Kwaveza ubungcwele bukaNkulunkulu, ngoba ubungcwele bukaNkulunkulu kwavela isono sakho sokuthi wena umubi kangakanani. Nokuthi udinga ukusindiswa kangakanani, nokuthi usengcupheni engakanani yokulahlwa. I-holiness kaNkulunkulu iyasimbula isono kumuntu. Asibuye la kuverse 1 kuya ku5. Uthi Isaiah ngonyaka wokufa kwenkosi uZiya ngabona uSimakade ehleli esihlalweni sakhe sobukhosi esiphezulu nesiphakemeyo. Umsila wengubo yakhe ugcwalise ithempeli. Ngaphezulu kwakhe kwakumi amaserafi, yilelo nalelo linamaphika ayisithupha. Ngamabili awo lamboza ubuso balo, ngamabili lamboza izinyawo zalo, nangamabili landiza. Elinye lamemeza kwelinye lathi, ungcwele, ungcwele, ungcwele uSimakade wamabandla. Wonke umhlaba ugcwele inkazimulo yakhe. Izinsika zomnyango zathuthunyelisiwe yizwi lomemezayo. Indlu yagcwala intuthu. Ngase ngithi kimi, maye kimi ngokuba ngiphelile lokhu ngingumuntu ondebe zakhe zingcolile. Futhi ngihleli phakathi kwabantu abazindebe zabo zingcolile. Ngokuba amehlo ami ayibonile inkosi uSimakade wamabandla. Uma uIsaiah eba nale vision ebona uNkulunkulu esihlalweni sakhe noma uNkulunkulu emkhombisa le vision, one of izinto ezenzekalayo uthi asebonile ubuhle bukaNkulunkulu a reflect kuyena ku state sakhe. Athi maye kimi ngokuba ngiphelile phambi kaNkulunkulu. Ubungcwele bukaNkulunkulu buveza ukuthi kuIsaiah ehlola abona ukuthi nale vision nala ekhona uNkulunkulu emambulela khona akadeserve nokuba khona. Ngenxa yokuthi yena we regard as umuntu ongcolile, umuntu olahliwe, umuntu ongenasabelo ebungcweleni bukaNkulunkulu. Uthi mayisebona ubungcwele bukaNkulunkulu a reflect kuyena ukuthi ngaze ngangafanele ukuba la. Ngumuntu wesondo, umuntu okulahlwa mina. Uma uNkulunkulu emuhle kanje, inkazimulo yakhe inhle kanje, mina isono sami sambuliwe phambi kaNkulunkulu. uNkulunkulu akakasho lutho kuIsaiah, usambulela nje yonke into, yena ngokwakhe ngokubuka yonke into useyabona ukuthi ububi bakhe bungakanani.
into uNkulunkulu ayenzayo masiba ne-encounter naye leyo ukuthi iholiness kaNkulunkulu iyasambula isono kuthina. Uma nje obade ngichaza kodwa makushunyayelwa ungakakholwa, mawuzwa amazwi kaNkulunkulu ethi uyasindisa laba abangamfuni uzobabhubhisa. Umfundisi oshumayelana umuntu osuke eshare ivangeli ayichaze lezi zinto bese uyabona wena ukuthi ngeke ngifithe ukuthi ngibe kulesa simo noNkulunkulu nginje. Njoba umuntu ophila lempilo engiyiphilayo ongalalela izwi likaNkulunkulu owenza ngendlela efunwa uyena, ubungcwele bukaNkulunkulu buyangembula ungaqualify ukuthi ngibe khona. Bungembule nobubi bami ngokunjalo. Kanjalo noma usukholwa usindisiwe, ubungcwele bukaNkulunkulu buhlala nawe bokumbule. Izinto nje ongafuni ukuphenduka kuzona. Impilo oyiphilayo wazi kahle ukuthi angimele uyiphile, izinto ozenzayo wazi kahle ukuthi angimele uphile. uNkulunkulu ungcwele nathi ufuna sibe ngcwele. Ngakho ke masiba ne-encounter noNkulunkulu 3 izwi lakhe, ubungcwele bakhe buyasimbula isono kuthina. Akwenzeke uhlangane noNkulunkulu ongcwele uphuma ufana. Ngeke kwenzeke. Shuthi ngaba uhlangananga naye uNkulunkulu. Akwenzeki uphila impilo ethile uthi usuyakholwa makushunyela uqinisa inhliziyo yakho. Shuthi awuhlangananga noNkulunkulu, awubazi lobungcwele baloNkulunkulu lo. Shuthi awumazi loNkulunkulu othi abantu abangaphenduka uba isesihogweni. Shuthi awumazi loNkulunkulu ozothi ma befika abanye athi dedani kumina nginazanga. Ngoba mawusela ubungcwele bukaNkulunkulu kumele bubumbule wena ubunjalo bakho. Ingakho ethi uNkulunkulu mina ngingcwele, mele nibe njani? Mele nibe ngcwele. Istandard sakhe sinjalo, uNkulunkulu akacompromise. Ngeke ehlise istandard sakhe ngenxa yethu. Methu uNkulunkulu kunje mawugoloza okwakho uzodila nawo uNkulunkulu later. Kodwa kubhethe ukuthi ubungcwele bukaNkulunkulu bumbula isono sakho sasemhlabeni. Usanethuba lokuphenduka. Awubuke uHebrews chapter 4. Chapter 4 verse 12 wakhona. Uthi ngokuba izwi likaNkulunkulu liphilile, linamandla, libukhali kunezinkemba zonke ezisika nhlangothi zombili. Lihlaba kuze kwahlukanise umphefumulo nomoya, amalungu nomkantsha, lahlulela imicabango nezizindlo zenhliziyo. Hayi izinto eyisho uHebrews. Phela uNkulunkulu ebungcweleni bakhe izwi lakhe naleli ngcwele. Mase lifikile izwi likaNkulunkulu, iholiness kaNkulunkulu misifikile kuwena waba ne-encounter izokwambula. Lizohlaba lihlukanise izwi likaNkulunkulu. Thina singangakwazi ukuthi uphila impiloni wenzani. Kodwa izwi likaNkulunkulu mase lishunyayeliwe lizofike lihlukanise lapha kuwena. Likwambule ububi bakho, uNkulunkulu akubambule ububi bakhe ebungcweleni bakhe. Ngoba istandard sakhe sisho njalo. Kumele abe njani? Kumele sibe ngcwele ngoba yena unjani? Ungcwele. Uzuthi uHebrews lahlukanisa lahlulela imicabango nezindlo nemizindlo yomuntu. Lokhu uthi nokungabonakala kuthina, lokho ongaziwa kuthina, iholiness kaNkulunkulu nestandard sikaNkulunkulu siyayimbula lezi zinto zobubi kuthina. Lezi zinto esicabanga ngazo, lezi zinto ezisemakhanda ethu esingakwazi ukuyibona nasi singabefundisi esingesikwazi ukuyibona. uNkulunkulu ebungcweleni bakhe noma ubungcwele bukaNkulunkulu mawusulifundile izwi lakho liyehlaba lehlukanisa. Mali shunyayela izwi likaNkulunkulu, uNkulunkulu exercise ubungcwele bakhe lapho. Ngoba vele istandard isiphi kumele ube ngcwele. Ma ekutshela ngezwi lakhe ekukhumbuza mesha phela istandard. Ma izwi likaNkulunkulu lishunyayela ngobungcwele ethi uNkulunkulu ibangcwele, wazi la ubheda khona, ungafuni ukuyeka lezo zinto, shuthi awukahlangani noNkulunkulu ongcwele owambula ububi babantu. KaZulu kuthiwa umbulwa ibheshu. Uma umbulwa ibheshu phela KaZulu insizwa ayingayifaka ama-anda ngalesa sikhathi, ihlazo phela lelo. Mawusumbuleke ibheshu einsizweni. Uzokwenza kanjalo noma ubungcwele bukaNkulunkulu masiya kuyena uNkulunkulu ebungcweleni bakhe uNkulunkulu
bambula ukuthi thina sibabi kangakanani. Ngoba inhloso kaNkulunkulu ukuthi senze njani, simeshe lesi standard. Ibani njani? Ibani ingcwele ngokuba yena unjani? Ungcwele. Into emnandi bazalwane manje kulesi sikhathi esiphila kusona ukuthi asasebenzi sithoyle ukuze simithe lesi standard. Uthi uNkulunkulu ukholwa ukuthi indodana yami yafa ngenxa yakho bese uphila impilo yokholwa. Ngokwenza njalo sesisimithile istandard seholiness kaNkulunkulu. Ukukholwa kuphela okuyosenza simithe lesi standard sikabani? SikaNkulunkulu. Ake sibuke lapha ipoint lami lesibili ukuthi ubungcwele busibizela ukuthi sisimithe istandard sikaNkulunkulu asehli. Asifunde lapha incwadi ka1 Peter chapter 1 from verse 13 to 16. Afundeka kanje: ngalokho zibopheni izinkalo zengqondo yenu, nizithibe, nethembe ngokupheleleyo umusa eniza kwabelwa ekwambulweni kukaKristu Jesu okuwa Jesu Kristu. Njengabantwana abalalelayo, ningalingisi izinkanuko zakuqala ekungazini kwenu, kodwa njengowanibizayo engcwele, manibe ngcwele nani ekuhambeni konke. Ngokuba kulotshiwe ukuthi manibe ngcwele ngokuba mina ngingcwele. Naye incwadi kaPeter exercises noma emphasizes lento yestandard sikaNkulunkulu sokuba ngcwele. But uPeter into ayishoyo uthi ekuhambeni kwakho konke ibani njani? Ibani ngcwele. Ngoba isona standard sikaNkulunkulu leso. Uba ngcwele ekhaya, uba ngcwele emsebenzini, uba ngcwele e-university, uba ngcwele ebandleni, uba ngcwele kuyona yonke into. Nangoma finances zakho uya-exercise lento yokuba ye-holiness. U-exercise kahle noma uspende ngendlela e-wise. uNkulunkulu mekuphila imali ukwazi ukuyisebenzisa for the benefit of ibandla kuze nodumo luye eNkulunkulu. Uthi uPeter ekuhambeni kwethu konke bazalwane, asikho isikhathi la esi-excused ebungcweleni khona. Noma ngathi izimo ezidlula kuzona ngaleso sikhathi zibhlungu, kodwa uNkulunkulu ufuna istandard sakhe sime. Thina kumele sibe njani? Kumele sibe ngcwele ngoba yena unjani? Ungcwele. Asibi ngcwele ngoba nakho sibona umfundisi engcwele. Asibi ngcwele ngoba nakho ibandla sihamba kulona noma esikhonza kulona lingcono kunamanye amabandla. Hleze lishumayela kangcono, hleze benza izinto kangconywana kunamanye amabandla. Istandard uNkulunkulu sobungcwele. uNkulunkulu sibizele ekuthena sisimithe leso standard. Kodwa leso standard sisimitha ngokuthi sikholelwe ukuthi uJesu Kristu wafa wavuka. Bese futhi siyayiphila leyo nto leyo. Ukuthi uNkulunkulu njengoba engcwele ufuna sibe njani? Ufuna sibe ngcwele nathi. Uma uNkulunkulu efuna sibe ngcwele emshadweni, senza njalo. Uma efuna uNkulunkulu sibe ngcwele emsebenzini, senza njalo. Uma ufuna uNkulunkulu sibe ngcwele kona wonke ama-areas empilo yethu, asinayo i-option yokunegotiate noNkulunkulu. Ukuthi sicela ukungabi ngcwele la okwamanje. Mina ngisakhula Nkosi. Yebo ngivumile phambi kwabantu ukuthi ngiyakuthanda, kodwa iba lenient kumina ngisakhula. Uthi no uNkulunkulu istandard sami ubangcwele ngoba mina ngingcwele. Imina ngikubizile, imina ngikwahlukanisile, imina futhi engizokubeka la okwakho mitha istandard sami sobungcwele. Mawazi ukuthi kunezono ozenzayo zokocansi komele uphenduke kusona ngoba awusimithi phela istandard sobungcwele. Awusekho ngcwele emphefumulweni nasemzimbeni. Mawazi ukuthi ulimi lwakho yilona elikonisayo uhlebe indaba zabantu, phenduka phela kulokho. Ngoba shuthi mawenza njalo awusasimithi istandard, ulimi lwakho nenhliziyo yakho ayisasimithi istandard sikaNkulunkulu.
Mawazi ukuthi udishonest ezintweni ezithile nasemshadweni wakho, phenduka phela. Ngoba usasimithi istandard sobungcwele. uNkulunkulu uthi asibe ngcwele ngoba unjani? Ungcwele yena. Iphutha lami lesibili, uNkulunkulu usibizele ekutheni sibe kwistandard esifanayo nesakhe sobungcwele. Mawazi nje ukuthi kunezinto osazenza bazalwane. Khuluma nalaba nje abakholwayo, hayi laba abangakholwa abala nathi. Mawazi ukuthi unezinto ozenzayo ekufanele ngabe uyaphenduka kuzona, inkosi ekuhlezi ikhuza kuyona mihla namalanga, ithuba elihle leli. Ngoba sifunda ngobungcwele bukaNkulunkulu, and namhlanje uNkulunkulu uyakutshela ukuthi yena akacompromise ebungcweleni bakhe. Ungafuna ukuphenduka, hleze vele iholiness kaNkulunkulu awukazi ube ne-encounter nayo le yambulisono. Ngoba izwi lakhe liyehlaba lenze njani? Lehlukanisa. Akayifuni uNkulunkulu into ezimix engaqondakali. Izwi lakhe mase liphumile kumele kucace ukuthi kunjani. Kuyabanda noma kuyashisa. Akubi intukuntuku kuNkulunkulu. Akacompromise uNkulunkulu ebungcweleni bakhe. Noma ungeza kuthina sikukhanselishe sikusize, kodwa wena ungaphenduka ungarealize ukuthi uNkulunkulu ungcwele nestandard sakhe sinjani, unfortunately ngeke usizakala. Singakukhulekela kona enkosini, kodwa mawazi ukuthi kumele wenzeni, enza phela. Kumele sibe ngcwele ngoba unjani uNkulunkulu? Ungcwele. Istandard sakhe uNkulunkulu akasicompromise. Ingakho nasensimini yase-Eden akasho ukuthi hayi man, iphuthana leli. Ayibuyela wena, idla futhi ngikristore uhlale la. Wa maintain uNkulunkulu izinto ayishilo nobungcwele bakhe. Nina nonile, wena Adam ngakutshela ukuthi makudliwa la uyakufa nokufa, usufile ndoda, phuma. Uyayiforfeita zonke lezi zinto manje ngoba istandard sikaNkulunkulu yini bazalwane? Ubungcwele. Masingasimethi leso standard asiqualify ukuyibiza ngabazalwane. Kodwa ngomusa kaNkulunkulu uJesu Kristu wafa endaweni yethu, ngokukholwa siyasimitha leso standard. Okusho ukuthi okudingakalayo kuthina manje yini? Ukuphenduka. Siqhubeke nestandard uNkulunkulu kanjani asimisile. Asibone ipoint lami lesithathu. Ukuthi iholiness mele isitransforme phela nathi. Iholiness kaNkulunkulu nobungcwele bukaNkulunkulu buyasitransforma. Asibuke wona uHebrews chapter 12. uHebrews chapter 12 verse 10. Ofuna nje uthi bona babesiyala kwesikhashana esho obaba bethu benyama njengokubona kwabo, kodwa yena usiyala ukuze sisizakala uNkulunkulu loyo sithole ukuhlanganyela ebungcweleni bakhe. Ubungcwele bukaNkulunkulu nokusiyala kukaNkulunkulu usiyalela ekutheni sibe nakho ukuhlanganyela ebungcweleni bakhe. Uma ubungcwele bukaNkulunkulu sebusimbulile isono empilweni zethu, akusimbuleli phela ukuthi uNkulunkulu uyasilahla, especially laba sebekholwa besindisiwe. Usambula ngoba ufuna ukukulungisa. Usambula isono ngoba ufuna ukuthi wena uhlanganyele naye ebungcweleni bakhe uNkulunkulu, ukuze noma ushona udlula la emhlabeni uzoba sezulwini. Mayisiyala uNkulunkulu nala emhlabeni metha siphile ngcwele, akusikona ukuthi kuzophelela la nokuphila ngcwele la kunama benefits. Awu engage ezintweni zesono uNkulunkulu noma ukusona isona kuyala kubuyise, ingoba unenhloso yokuthi ekugcineni uhlanganyele naye ebungcweleni. Hayi ezulwini kuphela nala. Hayi ezulwini kuphela nala. Uma sihlanganyela noNkulunkulu ebungcweleni bazalwane, phela lokho kuconfirma uthando analo ngathi. Lokho kuconfirma ukuxolelwa kwezono. Lokho kuconfirma ukuthi thina siyamazi. Yangikhumbula uJohn uthi
Akekho umuntu ongathi uyamazi ebehamba ebumnyameni. Lo othi uyamazi ehamba ebumnyameni engafuni ukuphenduka unamanga loyo. Neqinisa likho kuyena. Ngoba mawusuhlanganile naye uNkulunkulu noma esekuyala uNkulunkulu ebungcoleni bakhe buzokushintsha phela. Ngoba uyabona ukuthi engathi angihambi ngendlela okuyiyona. Uma futhi uNkulunkulu bazalwane singaphenduki, ungafuni ukuyiphendukela wena. Esazama ngabe ubungcwele bakhe kubuyisa ungafuni ukuphenduka, awuzongibuli. Uzongineka. Ukubona imfaduko yasekhishini omama sebeyinekile lapha kulayini. Le dabuke kakhulu uyayithanda akafuni ilahlwe. Ayibeke lapha. Wonke umakhelwane odlulayo uyabona ukuthi kodwa lo mama nale ndwa ngiyagina ngayishintshi. Qala impi nala endlini ubaba methi awucabangi ukuyishintsha. Hayi yekeni. Iyona esula kahle, iyona le ndala esula kahle. Kodwa isimo esikusona uyabona ukuthi ayisafane nokuba sekhishini. uNkulunkulu uyayenza lento uma ungafuni ukuyiphendukela, akwambule njengayo leyo ndwangu leyo. Akuneke phambi kwebandla, akuneke phambi komhlaba wonke. Udlamini ube kanjani, udlamini uyiphilela impilo zakhe. Into lapha in public. uNkulunkulu akavela ayenze leyo nto, kade eqalile. Ngobungcwele bakhe zama ukukulungisisa, ekutransforma, ekubuyisela kwi-state, sokungacompromise ngobungcwele. Awulalela udazinkani, akwambule uNkulunkulu. Abanye aba-engage sexually bengashadile, iqhamuka ingane. Abanye izolo ngize ngasho ukuthi nabanye abasebasha lapha ema-university ubuya nama-degree amabili, ephepha nalela enyameni. Useno-degree manje lapha endlini, uyagijima u-degree unanephepha. Ubekholwa lo muntu uyasazi istandard esikaNkulunkulu. Uyabazi ubungcwele bukaNkulunkulu ukuthi buhamba kanjani. uNkulunkulu kade emkhuze lapha esasiqede phakathi kwami nawe lento ingazifike ngale kubazali nakubazalwane. Ukuthi wena ufakelwe imali laphana kuthiwa wafunda uzenzela into zakho. Mina ngithe funda izwi lami ngoba usuyakhola uphile ngalendlela awufuni nanga udegree. So mamukela phela mayisifikile. Kodwa wena sodila ke nawe ngokwezwi likaNkulunkulu. Ubungcwele bukaNkulunkulu buyasitransforma ukuze sibe nokuhlanganyela noNkulunkulu ebungcweleni bonke bazalwane. uNkulunkulu ungcwele, akacompromise, akaze futhi acompromise, angeke aqale manje. uNkulunkulu uthi acompromise ebungcweleni bakhe. Ngenxa yenkani yakho, ngenxa yokuthi wena ufuna ukuba ukhanda limtshelo kwakhe, awufuni ukwenza izinto. uNkulunkulu ukhona wena ungekho. Ungcwelekho ukhona ungekho. Vele akaze asidinga uNkulunkulu ukuze afeme ubuNkulunkulu bakhe nobungcwele bakhe. Siphathi nje of creation. Ukuze mekuthiwa ngesingisi we are just like a drop on an ocean. Noma ungalibheka leyo drop ngeke ulithole. Asilutho phambi kaNkulunkulu uma socabanga ukuthi thina uNkulunkulu bakhe buncike kuthina. Istandard sobungcwele bakhe kumele sidifanwe yithina. Cha, uyena uNkulunkulu njengoba edala umhlaba ungcwele manje. Uyena odefine impilo, uyena obeka ama standards. Uyena obiza abantu, uyena osho ukuthi abantu bazophila kanjani. Cabanga nje ubiza umuntu uzomhlalisa kwakho. Ubeka ama standards kwakho. Afuna ukulwa nalawo ma standards yena. Kuthiwa ngena u6 athi ngizongena u1/2. Ngizobuya half past 6 endlini. Kanjani manje ndoda ngoba ulandwe yimina phela. Usuyithatha lento yokunegotiate. Awukazi ube naye encounter noNkulunkulu ongcwele. Ngoba mawusube naye encounter noNkulunkulu ongcwele, yonke into iyaswabula kuyashintsha futhi. Lempilo ade uyiphila owazi kahle ukuthi iphambene nezwi likaNkulunkulu uyaphuma kuyona. Labangani bakhe ade ushomane nabo owazi kahle ukuthi ibona abahlazi bekisa lapho ophathe, uyabhlocka ku WhatsApp, blocka ku Facebook, blocka ku Instagram, TikTok, Snap app noma Snapchat. Blocka kwasani okuzokuyisa kuphi ekutheni uphambane noNkulunkulu ongcwele.
adoptha yonke into emva kwalokho ezokwenza ikusiza ukuthi usimithe lesi standard sikaNkulunkulu. Akukho lula bazalwane. Impilo yokukholwa ayikho lula, and uyazi uNkulunkulu uthi ayikho lula. Ingakho sinomoya engcwele osisizayo. Kodwa kusho ukuthi asicompromise kwi-standard uNkulunkulu asibekile. Njengoba sibonile nje uNkulunkulu edala uzulu nomhlaba creator, uNkulunkulu manje siyabona ukuthi unjani, ungcwele. Une-standard futhi kanjani asibekile kumele silandele. Masingasilandeli bazalwane kuyoveza izinto ezimbili. Isihogo nokuthi vela sikaze simazi. Ukuconforma kwi-holiness nakwi-standard sikaNkulunkulu kuveza ukuthi wena uya-understand isimo sakho ukuthi unjani, uyazi ukuthi uNkulunkulu ubani, uyasazi ne-standard. Ayibonge inkosi. Amen. Ngakho-ke bazalwane, asazi ukuthi uNkulunkulu ungcwele and thina kumele siconforme kuleso standard. Ngeke uNkulunkulu abeke i-standard sakhe phansi for us. Thina singakwenza kwabanye yabo ucompromise ngoba mhlawumbe omunye umuntu ufuna ukumgculisa. uNkulunkulu akwenzi lokho ebungcweleni. Umile nje uthi ngcwele, ibangcwele. Nazi izinto engiyibekile, phila ngazo. Uma ungaphili ngazo iyobonana ngale. Ngone ingabonani ngale, ayibonani usangala. Nawo ongakakholwa ngokunjalo. Kungcono ukuthi uyilungise indaba yakho usanoKristu, usanesikhathi la emhlabeni. Ngoba mase ungale i-territory kaNkulunkulu lapha, kuyahlulelwa abantu bayiswa le. Ukuze isiZulu sithi ubuhlalo ngezimbobo. Obubovu buyangala, obugreen buyangala. Ngale asinegotiate. uNkulunkulu anganegotiate nawe ebungcweleni bakhe. In fact ila uyobona khona ubungcwele bakhe ukuthi bu-serious kangakanani. So sisanesikhathi nathi esikholwayo asiphendukeni kulezi zinto sisimithe i-standard sikaNkulunkulu. Ayibonge inkosi. Amen. Ela sithandaze.